Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami bengifisa ukuba sibuke uJosefa ocwebileyo umyeni weVerigo uMaria. Indawo lana sithola khona kahle kabanzi ngoJosefa amavangeli ayingcwele. Okokuqala uma siya evangelini lika Matewu. Ila sizwa khona ukuthi uJosefa wayeyindoda elungileyo. He was a righteous man. He was a just man. Wayeyindoda elungile, eyindoda emesabayo uNkulunkulu. Likusizwe likaNkulunkulu uJosefa wayegane uMaria. Wayeganwe uMaria. Uma eganwe uMaria uJosefa, uyathuka uJosefa uma ethola ukuthi uMaria usekhulelwe kodwa bona bengakahlangani. Into yokuqala uJosefa afuna ukuyenza ukuthi bahlukane noMaria, kodwa akafuni ukuthi amthele ngehlazo. Ingakho ethatha isinqumo sokuthi bazohlukana naye eceleni abantu bengazi. Bese kufika ingelozi yenkosi ithi kuyena, Josefa, ungesabi ukuthatha uMaria umenze unkosikazi wakho, ngokuba lokhu akukhulelwe akusikho okwenyama kodwa umoya ocwebileyo. Lithi izwi likaNkulunkulu uJosefa wamthatha uMaria njengonkosikazi wakhe. Ngifisa sike siyibuke kancane le ndaba ngoJosefa. uJosefa usinikeza isithombe somuntu wesilisa. uJosefa usinikeza isithombe somuntu owubaba. uJosefa usinikeza isithombe somuntu ongathi ungumkhwenyana, ushadelwe. Inkonzo yokulunga. Ungafuni umsindo ekhaya. Kungathi makufika mina ekhaya wonke umuntu abaleke. Kungathi makufika mina ekhaya umuntu afise sengathi angahamba ayolala. Into engiyibuka kuJosefa, ngimbuka eindoda elalelayo. Ngimbona eindoda efuna ukwenza lokhu okujabulisa uNkulunkulu. Uthangezwa ukuthi uMaria ukhulelwe. Yes, njengawo wonke umuntu wesilisa uzofuna ukumshiya. Azibuza ukuthi lona ongenza isilima ngizohlala kanjani naye. Kodwa ukunotice one thing. He's not violent. Akamshayi. Sisithatha isibindi sokulwa nomuntu wesifazane. NakwaZulu indoda yayingalwe empini nomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ubehlonishwa. Umuntu wesifazane uligugu. Umuntu wesifazane ubumvikela ngakho konke. Umuntu wesifazane ubehlonishwa ngoba uyinzala muntu. Ubehlonishwa ngoba uyena mphembi wekhaya. uJosefa lento asifundisa yona ijulile. Akusiyo into esiqabukayo thina abantu bakwaZulu. Akusiyo into esiqabukayo thina abantu abaphila isintu. Uma kwakhiwa imizi, khona indlu ekuthiwa yindlu yangasenhla noma kuthiwa yindlu kagogo. Leyo ndlu akuyona indlu ekugangelwa kuyona, kodwa indlu ekushiselwa khona impepho. Uma umntwana egula ungeniswa kuleyo ndlu. Yindlu ehlalwa khona phansi kulungiswe izinto, kuthathwe izinqumo ezibalekile. Umuntu wesifazane uyahlonishwa kwaZulu. uJosefa ke naye ngenkulu inhlonipho uthi ngeke ngimthele ngehlazo uMaria, kodwa sohlukana naye eceleni. Ngizombizela eceleni sihlukanise, abuyele kubo, ngihlale nami kithi noma ngihlale kwami. Ngiyayithanda mina leyo nto.
bese ngizibuza lenselelo engaka asinika yona. Ukufihla ihlazo lomuzi wakho. Uma umuntu wesilisa kumele uzigqaje, uhloniphe. Awukwazi ukuthatha amahlazo asekhaya uhambe uwakhuluma ngaphandle. Awukwazi ukuthatha amabibi nongcola kwegceke uhambe ukhuluma ngakho emphakathini. Uthi abantu abakubuke njengendoda enjani. Uthi abantu ababuke abantwana bakho njengezingane ezinjani. Uthi abantu abayibuke inkosikazi yakho njengomuntu onjani. Kodwa ke egcineni wena ozenza inhlekisa. Wena ozohlekwa ngabantu. Uyazi indoda ayihlebi. Kahle kahle indoda ehlebayo iyethukwa kwaZulu ngenhlamba. Hayi ningasitsheli ngosibanibani. Babizwe ngenhlamba enkulu engaka. Ngoba ukuhleba akaze kwahambisana nomuntu wesilisa. How much more ke uma lo muntu wesilisa esehamba ekhuluma amahlazo ekhaya emphakathini, esehamba eveza ukungcola kwekhaya emphakathini. Imizi ngemizi imile, yonke imizi inamabibi akhona, yonke imizi inezinto zakhona. Ayikho imizi engenazo inkinga, ayikho impilo engenawo ama-challenges. Kodwa izinto kuhlalwa phansi zilukhulunywe njengamadoda. Khona nesisho ukuthi asihlaleni phansi njengamadoda sixoxe, sikhulumisane, sizwe ukuthi lokho konakele singakulungisa kanjani. And so uJosepha mefuna ukumlahla uMaria, ingelosi yamkhumbuzisa imnika inselelo yokuthi awukwazi ukwenza lokho. Nakanjalo njengobaba, njengomuntu wesilisa, hayi kakhulukazi musu semhlanganweni kaJosepha, sithemba wena. Umuzi awukwazi ukuwa kukhona wena. Wena winsika yekhaya, winsika yomuzi. Wena esivimba ngawe, wena osivikelayo, wena osinakekelayo. Ingane ayikwazi ukuphuma ibaleke ngoba nakho wena uyiphakamisela isikhali. Unkosikazi akakwazi ukuphuma abaleke ayolala kamakhelwane ngoba nakho wena umphakamisela isikhali. Ingane zalo wena ayikwazi ukuhlupheka ihleli emzini womunye umuzi ngoba nakho wena uyiphikile. Ayikwazi ukuhlupheka wena awukwazi ukuyifundisa. Joseph usifundisa ukuthi muyindoda umela iqiniso, muyindoda umela ubulungiswa ngayo yonke indlela. Enye into engiyithanda ngoJosepha lithi izwi likaNkulunkulu la sebezwile ukuthi uHerode ufuna ukubulala umntwana. Wenze njani uJosepha? Thatha uMaria, thatha umntwana, bayabaleka, babalekela eGibhithe. Yokuqala uJosepha ayenzayo ukuvikela umndeni wakhe, ukuvikela umntwana, even though engamzali, kodwa uyamvikela. Enikibuka uNkulunkulu emethemba uJosepha, umthemba ngomntwana wakhe. Ayikwazi ukulamba ingane emphakathini ukhona ubaba uJosepha. Hayi, mina ngithusa lento. Ubaba onjani? Uhlala kanjani endlini? Udla kanjani? Wazi kahle kamhlophe kunengane yakho engekho la ekhaya, ezalo wena wayiphika, ayifundile, igqokeni, idlani, ubani oyinakekelayo. Ubaba onjani ohluleka ukumela iqiniso? uJosepha uhamba evuka, evuka noJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu bahlala ezweni ongesile labo ngoba nakhe efuna umntwana aphile.
awukwazi njengoJosefa njengendoda ukudlwengula abantu. Awukwazi ukwenza lokho. Uwena ekumele sibalekele kuwena mase sixakekile. Uwena ekumele usize mase singenazo izinto. Uwena okumele sikhalele kuwena. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu esedukile, Maria noJosefa bamfuna baze bamthola. Yes, sinezingane ezihluphayo, kodwa ukwazi ukuhlupha ingane. Awukwazi ukuthi ngiyakudisowna. Awukwazi ukuthi ngiyaxosha la ekhaya. Awukwazi ukuthi ungaphindi ubuye la ekhaya. Yebo ungadinwa, kodwa ukudinwa kwakho mangawubulala umuzi wamakhehla. Nangu uJosefa esinika inselelo yokuphila lempilo. uNkulunkulu somandla makakubusise, makakuvikele. Ndlovukazi yezulu mayikunikeza amandla negrasiya likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.